Ngiyakutshela-ke wesisi kungasemnandi ukudla emngcwabeni. Yabona angiyaqala ukudla kumnandi yabo kula mncwabo bekumnandi sisi ngitshele. Yebo. Lo mfana lo ofana kaDlamini. Yebo waniphela ungenele indiya lapha. Ucathi asebembudla ngenhlamvu wenkosi yami. Kodwa-ke bekumnandi ukudla nje. Sawubona. Yebo mfana, njani? Ngiyaphila. Bethatha unyomama la besathe cela umboleka ibhala. Ibhala? Yeah. Mana mfana imoto ekhakeni azikho? Zikhona. Zingaki? Khona namabhasi ke. Yeah. Ngifuna ukuthenga ibhala. Amabhasi akini siwagibela ngemali thina. Siyakhokha. Uma ngifuna ukuboleka imali lapha imoto lapha ekhakeni ngikhokha imali kapetrol mina ngeke. Ngeke ngidlale nina phela khokhani imali ebhala kapetrol. Nebhala nathi sihamba ngopetrol. Amabhasi nje yakini siwagibela ngemali kaDlamini. Uma siboleka imoto imali 2 petrol. Nami ke ibhala lami ngiyanqaba nalo ngishaya phansi ngithi ngifuna imali epetrol webhala. Petrol nje webhala ngiyafuna petrol. Nebhala nathi sihamba ngopetrol. Kodwa bese washeshe sibuye. Cha. Ekhakini uyazi baba ukuhlaza kanjani? Ukuboleka nje imoto eduzane. Ufaka imali petrol ngifuna nami imali yebhala kapetrol. Ibhala nje kapetrol. Ngadlala uDlamini. Imanje ebhala umtshele uma wakho usho mina mami uthi ngifuna imali ebhala kapetrol. Yeah. Ini upetrol webhala. Yes. Danke. Abo subscribe ile njalo nje. Hlala umuka nje na like, comment, kunyane nje ya download nje kuphela.